Sanibona abafundi nababukeli bombele, nazi izindaba zomnotho ebeziseqhulwini kuleli sonto. Impi eqhubeka eMiddle East yenza ukuthi ibhange lombuso ligcine ku-6.75% imalimboleko. Umphathi webhange lombuso umnumzana uLesija Kganyago uthe bathathe lesi sinqumo ngenxa yokubona ukuthi amandla emali namanani ezimpahla asazonyuka ngenxa yalempi. Umcwaningi mabhuku jikelele unkosazana uTsakani Maluleke uthi sekuphele iminyaka e10 isikhwama esinxephezela izisebenzi ezilimala emsebenzini sithola umbiko omubi wezimali. Unxuse izinhlaka zikahulumeni ukuthi zisebenzisane nehhovisi lakhe ukushintsha lesimo sokuphatha izimali ezweni. Ungqongqoshe womnyango wombiwayo namandla umnumzana uGwede Mantashe uthe phansi amaphaphu kubantu eNingizimu Afrika inopetrol nodizili okwanele. Usho lokhu ngesikhathi ekhuza amagaraji anciphisa upetrol nodizili awudayisayo ngenxa yempi eseMiddle East. Sibhale nangodaba lokuqokwa kukaMnumzana uSam Ngumeni abe yisikhulu esiphezulu esisha seWoolworths. Uzoqala kulesi sikhundla ngomhla ka-1 June. Ngemva kokuthatha umhlala phansi kukaMnumzana uRay Bagathini. uNgumeni uma kade bona kule nkampani edayisa izimpahla zokugqoka nokudla njengoba esesebenze khona iminyaka ewu-30. Ikhomishini yokuncintisana ithe izophenya isinqumo seCanal Plus abanikazi abasha beMultiChoice sokuvala iShowmax. Le nkampani yaseFrance ithe ivale iShowmax ngenxa yendlela ecwile ezikweletini ngayo. Funda ngombono kaNkosazana uBusi Mavuso weBLSA ofuna izwe lihlelele isimo somnotho esisemhlabeni esizophazamisa ukukhula komnotho nezinye izinhlelo ezihamba kahle eNingizimu Afrika. Thola lezi zindaba nezinye ngokungena ku-www.umbele.co.za nangokusilandela ekhasini lethu leFacebook elithi Umbele Likhanyile TM.